Ngiyanibingelela nonke njengoba nisibona la sishembuya siqhamuka kwesamathonsi la eMandeni. Sila today sizobungaza usisi wethu Slay Bhinca benimazi ngoNosifiso kaZondi. Uyimelile izwe lonke, ulimelile izwe lonke ngobuntombi anti abantu abaningi bayamazi. Usilidile nje kakhulu, sohleze simthanda, simhlonipha nalapha yakhona ngathi ngathola ukuthula alale kahle. Sanibonani. Siyintombi zaseMandeni esicabangile ukuthi senze into encane yokubonga usisi wethu uSinesifiso. Sizobonga kancane uyimelile intombi ekhona. Sizohlezi simthanda.